siya ezwini lenkosi ke bazalwane, siya ezwini lenkosi. Angifuni ukuchitha isikhathi bazalwane, sifuna umpostoli ayishiye zonke lezi ndaba la. Alibonge igama lenkosi, inkosi emthumele zona osizweni. Haleluya. Kuwena obungekho emini, na noma ngingakhuthaza ukuthi kade ungekho ekseni, I mean, kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi namanje inkosi kukhona ezokukhuluma nawe. Okwethu bazalwane ukuthi asithathe ukusho kukaNkulunkulu, sihambe senze njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Ngicela siphinde bazalwane sime ngeenyawo zethu, sishaye izandla samukele ogcotshiweyo kaNkulunkulu eseza ngaphambili. Baba umpostoli unxumano egameni lenkosi. Haleluya. La phehli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe Sizenzala kuwena, wena yethiwe ngawe imndeni yonke yasezulwini nasemhlabeni. Hallelujah. Siyathoba phambi kwakho. Mighty Jesus. Sinikela konke okwethu, umoya wethu, umphefumulo wethu, umzimba wethu, umqondo wethu kuwena. Sithi emini yantamba amakhazimulisa indodana yakho uJesu Kristu. Thank you Jesus. Wenze kukhanye kahle ngokupheleleyo lokho senzele khona ngaye. Sisho ngesibindi sithi sinamandla okwenza konke ngayo siqinisayo. Khazimulisa indodana yakho uJesu Kristu, Nkosi yamakhosi manje
ngizwi nezwi lalo umyalezo moya ongcwele moya weqiniso uthatha konke okusesifubeni sikababa usedlulisele khona ngokuphila sigcwalise ngokuphila moya enkazimulo sembathise inkazimulo moya womusa simathise ngomsa wakho moya wenkululeko sikhulule ngamandla akho moya obungcwele nowaphakade thatha uhola masolo nguwena ngegama likaJesu Kristu Nkosi yamakhosi khuluma phakathi kwethu uphilise usindise wophule uqashule yonke imicilo ejoka nezibopho zobubi wambula ukhulule ngomoya okwazi nokuqonda ukuhlanipha noamaso ukukholwa nesibindi amandla nokumesaba uJehova wothando nokuzikhuza kwentobeko nobumnene thatha lenkundla ngeyakho baba let no one leave this place with a yoke unbroken let nobody go back home with a burden unremoved let no person go out with a problem unsolved rather let your glory and your presence have all supremacy and gainful ascendance from start to finish in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Kabonga uJesu ophilayo. Ukuhlonipha izwi laNkulunkulu lithena we should give honor unto whom honor is due. We start by giving honor to the man of God, the father of the house, the leader of the flock, shepherd of the flock, servant of the Almighty God, and the vessel of God's honor. NgikaNkulunkulu ubaba ukubheka. Egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Siyamngelela egameni likaJesu nomama ncikaza kaNkulunkulu nesitshe saNkulunkulu nomsizi wakhe umama ukubheka sebabingelela bafanelana laba bantu bazalwane. Kwashada abantu abafanelanayo. Kwashada abantu abafanayo futhi. Siyabingelela ngegama likaJesu Kristu saNazareth. Ngibingelela neziphongo zabo ke nasesinye siwumkhokheli wami waseZayoni lapha emuva ayi uyahlabelela athandaze ahlabelele engizothi sasithele isiyoni praise the Lord. Sibingelela ke ogogo nomkhulu ngapha omakoti bakavuka ibambe siyababingelela nezibuko zabo ngegama likaJesu Kristu. Sibingelela obaba nomama insizwa nezintombi nabafisa ukuba obaba nomama nabo ngolunye usuku sebabingelela nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon nangomunye uTeaspoon efaka isifonyo lapha eduzane sibingelela nabaseyiswini kuma kukhona nabo uma kwenza ngoba izisu zenu isebenza kakhulu abo sebabingelela ngegama likaJesu. It is nice to be here. Kumnandi kuba lapha. Awusifunde futhi ke nathi uqobolwethu Simunqobile Omubi ashoni Simunqobile Omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Isambulo 12 verse 11 still. Awufundeke lapho ke uqalise kanjalo ukulunga konke. Funda isambulo 12 verse 11 ukuba uqalise kanjalo ukulunga konke. Uzokwazi ukusheshisa. Funda Siyoni. Usiyoni uphethe handbag uSiyoni. Uhambe kakhulu. Ukhona ona NIV phakathi kwenu? Ubona iNIV mina? Noma ngibona nje. Yeah. Sambulo chapter 12 Verse 11. 11. nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo kushiwo abakholwa uJesu njalo la. Ingakho ke sipersonalize sathi nathi uqobo lwethu simnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Namhlanje ke mini sithi sothi a step further sithi significance of red. Yini echazwa okubomvu kusho ukuthini kuchazani okubomvu umbala obomvu uchaza ini? uNkulunkulu uthe uma ekhetha abanganqoba ngakho abantu bakhe emhlabeni wakhetha igazi likaJesu elinombala obomvu. Bayezwa abantu abakhona la endlini. So I want us to look at the significance of red.
akuvelanga nje kwaba yinto nje general ukuthi kwaba igazi lewundlu uNkulunkulu asimisela ukuba ukunqoba kwethu kumi ngalo. The reason why uNkulunkulu akhethe this color ukuba ukunqoba kwethu omubi kume ngalombala kume ngegazi lewundlu ingoba lombala iwona wodwa ohlonishwa in 3 worlds. Ungumbala ohlonishwa ezulwini phezulu, ube umbala ohlonishwa emhlabeni phansi, ube umbala ohlonishwa emanzini phansi komhlaba. So uNkulunkulu lethe indodana yakhe yeza emhlabeni ngegazi layo ukuba isipho ukunqoba ngegazi elinqabileyo nelingenasono nelingenacala lachitheka linombala ophethe ukwesatshwa nokuhlonishwa in all 3 worlds ukuze onoJesu ungabikho nhlobo yento evela kunoma yipi world engazama ukuresista onoJesu. Uma sinoJesu siphethe into ethotshelwayo emkhathini phansi kwenyawo zethu. Uma siza ngegazi kaJesu siza nento ethotshelwayo emhlabeni phansi kwenyawo zethu. Uma siza ngegazi kaJesu siza nento ethotshelwayo emanzini phansi komhlaba ngoba iphethe umbala ohlonishwa in all 3 worlds. Alibongwe igama likaJesu. Uma sithi ke significance of red ngizokubeka kube kuthathu nyamaphuzu. Point number 1 usho ukuthini umbala obomvu? Red is the color that buys salvation and safety. Umbala obomvu umbala othengayo. Nayi kuphi la ubona khona ukhona usukuthenga. It buys salvation and safety. Uthenga ukuphepha, uthenga insindiso. Awuthule lapho khona umbala obomvu uyathenga. Awuthule uyathenga. Kuzophunywa eGibhithe kwakuzofa amazibulo. Ayizobulala wena mIsrayeli nawe mGibhithe. Kwadinga ukuthi abakhe uNkulunkulu ngoba uyabathanda. Wabatshela ukuthi lo nalo akayithathela iwundlu kusesemini. Abhece igazi ezinsikeni nasemakhothameni ezindlu. Iwundlu lona bazolidla kodwa wona umbala uyobungadliwa uyobubhiza eminyango uthenga. Umingilosi yomphuphi sidlula umbala uzobuthi sengibathengela ukusinda, sengibathengela ukuphepha, sengibathengele ungabhujiswa. Lento yombala obomvu ayisebenzi kithina esikholwa kwezokomoya kuphela, usebenza in every aspect of life ngoba umsebenzi wombala obomvu ukuthenga, ukuphepha nokusinda. Uma kuthiwa umuntu ugquba inkomo kabi ebusuku emgwaqeni, akufanele avela igqube nje uma ehlikihlwe kahle ekhanda. Uvela ahambisa umfana oneduku elibomvu phambili komgwaqo phambi kwenkomo, ahambisa umfana oneduku elibomvu ngemuva. Ungazicisha ukuthi iduku lifunelani ngoba phela manje inkomo ayihambi ngeduku, ihamba ngamasondo. Cha, noma zingahamba kodwa isemgwaqeni lapha khona abasebenzisi bomgwaqo kumele baphephe. Shout hallelujah, shout hallelujah. Ukusindiswa nokuphepha akwenzeki ngaphandle kwa red. Izwe liya ku recognize lokho, umkhathi uya recognize lokho, umphathi komhlaba emanzini phansi komhlaba kuya recognize lokuthi there is no salvation, there is no safety ngaphandle kwa red. Inhlangano eyazibophezela ukuhlenga impilo zabantu yathi uma isihlala phansi iqamba igama, inhlangano yabantu abangakholwa, ingeyona inhlangano yokukholwa, yayiqamba ukuthi i-Red Cross Society. Ithi red ngoba kuzohlengwa impilo zabantu, khona bazosinda, khona bazophepha. Uma uhamba udrive emgwaqeni bese irobot liveza ured. Ured is not a prohibition to your destination. Uma libomvu alinqabi ukuthi uye lapho uya khona. Lithi mana kancane ngisakuthengela ukuphepha, akukaphephi ukuba ungadlula. Unjalo nobhuti nosisi ohlangane negazi likaJesu zahlanzwa
abamhlophe lihlangana naye ebhize fast ekufast lane ejola engedlulwa skate engedlulwa bhlukwe lifika igazi kaJesu ame athi stop bese bethi abangani bakhe useqashukelwe ulayini bethi useyisidididi kanti abazi ukuthi akuve kuukuthi igazi kaJesu liyenqaba ukuba naye abe nomuntu wakhe njengabanye kodwa lithi mana until it is safe ngelinye ilanga mhla ukuphepha sekuthengiwe uyozwa kuthiwa ziyawushaya bashaya istepu ngoba asenqatshelwe siyathengelwa. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Nathi uqobolwethu simnqobile omubi negazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Labakota rabashirani jekapa ikata rabash akata ikapa ila rabasirani agcina ke Gibhithe ukuthi lo mbala obomvu oyigazi esihlanzwe ngalo nesihlenge ngalo ufakazela ukuthi significance yayo it is the color that buys salvation and safety. Sekuzongena eKenani kwathunywa inhloli zathi uma ithunywa inhloli zangena emzini womunye udade wendawo lapha eKenani sekuzongena kwakunodade wasendaweni a local girl ngokukhona abantu abavele babe yilocal uma uyazi kahle imoto yelocal imoto esenkingeni kakhulu ngoba imoto enosicapha enomuntu okuthiwa usicapha iphinde ibe nesicapha imoto nje local imoto enomuntu okuthiwa usicapha iphinde ibe nesicapha and lo muntu okuthiwa usicapha akabe sasivala isicapha sigcina sesivulekile nje ngoba olandelayo angangena noma yinini. Uyabona ke lo sisi lona waye imoto enjalo njena osekuthi kusale sekuvulwa ngoba olandelayo angangena noma yinini. Usisi wasendaweni okuthiwa uRahabi inhloli zangena zingezika Jehova zangena kulomuzi kade ziyohlola izwe. Lo sisi intaba muhle ngayo yinye nje wakwazi ukuhlukanisa uhlobo lwabantu abahamba noNkulunkulu kuma client akhe ngoba into yokubhayiza njalo ikwenza ugejwe izulu ngisho selifikile phambi kwakho lokhu wafanisa yonke into naleyo oyifunayo kanti lento oyifanisayo ayifani naleyo oyifunayo ufuna ukwenza ngenkani ukuthi lento ephambi kwakho ifane nalefunwa uwe kanti ngeke ishintshe ifane naleyo oyifunayo uma ingeyiyo ayiyo uma iyiyo yiyo. Indaba omuhle ngayo lo sisi wakwazi ukuhlukanisa wathi hayi no bahleze bengena kule mbhede yami namakamelo ngithola imali ngabo kodwa lolu hlobo akulona uhlobo lokwenziwa nokukhulunywa ngale ndaba leya laba khona abahamba naye bathi bengena nje wayekhothama kunoba bahage bayahagane ke labo sisi basendaweni akabahaganga laba wavela wakhothama wathi ngizwile ngoNkulunkulu wenu nokuthi lapho nihamba khona izizwe zonke ziyathuthumela ngani ngikuzwila kwenzile kumakhosi amakhulu oSihoni noOgi nalapha nizokuhlola izwe ake nifungeke in fact into ezathi abafunge nje abafungise lo sisi kuqhamuke amabutho enkosi eza kulo sisi athi khona inhloli khona abantu abangena emzini wakho wedade bazi inhloli bakhiphe ngoba inkosi yabafuna bazohlola izwe bakhiphe sibabulale vele lo dade wabavikela ngoba laba abantu abazifebe abahlukani namanga ngoba vele kushadile ubufebe namanga ngeke kube namanga ngabi nabufebe ngeke kube nobufebe ngabi namanga uma nje usufuna ukubona ukuthi sekunobufebe enganeni naka ukwanda kwamanga sekunobufebe ngoba amanga nobufebe nje akuhlukani savele sawahosha ifebe amanga sathi hayi vele labantu nibafuna ubangenele lapha kwami kodwa bangene ngalo emnyango baphuma ngapha sathi baxosheni nizobafica abagijimanga ngabantu behupha amadoda angekho bedlala isifebe zinjalo ke ifebe ziyagijimisana umthetho wazo nje ziyagijimisana kuba uvumelana naso nje sesikhomba ko-miletis sesikhomba ko-truants isifebe ugijima uzubhashe ugijinyiswa isifebe nje udlala nje umdlalo wazo omdala nje ugijimisa
Praise the Lord. Bathu babegijima sababuka beyosithela sabuya seza la. Sathi njengalokhu ngisindisile ukuphila kwenu kwabanixoshayo. Ake nifunge nani phambi kwami. Ngaphambi kwaNkulunkulu wenu ngoba ngizwile uNkulunkulu wenu ukuthi akumisizwe phambi kwakhe. Izizwe zonke ziyathuthumela ngani. Ake nifunge ukuthi mhla niza ukulidla lelizwe lethu niyakungisindisa mina nendlu kaBaba ngoba nami nginisindisile nani. Amadoda asindisiwe yilo dade awabanga na argument. Abheka iququ ama left over pieces eyindwangu losisi lo abesika ngayo imsiko yeingubo zakhe. Aphenya eyindwangini amadoda imbala miningi ke labo dada abanje bashisha imibala njengovemvane. Bayiphenya yonke emihle basusa wena violet, basusa wena purple, basusa wena pink, basusa yonke imbala nothili basuswa baze bawuthola indwangu ebomvu nentambo ebomvu base beyayiphakamisa lamadoda afungiswayo. Athi njengoba usifungisa nje asinaqala kulesi sifungo sakho uma mhla sifikayo ukuya ukulidla izwe ngosiko lwenkemba singafumani lendwangu, singafumani lentambo ohlangothini efasteleni lendlu yakho. Sayithatha intambo ebomvu ngaso leso sikhathi sifebe sayifaka ewindini ngoba ifebe ziyashesha. Waze washo noJesu wathi esho kuba kubabhali nabaFarisi wathi izazimthetho wathi uJesu abathelisi nezifebe bangena phambi kwenu embusweni wezulu. Savele sasuka manje sayibophele bathi bephuma yayisilenga ewindini olusohlangothini. Kanti lenga nje ayilengela umhlobiso ayona idecoration. Ilenga nje siqalile ithengela abendlu kayise waso. Ngoba it is the color that buys salvation and safety. Wafika uIsrayeli ezweni laseJericho qathatha. Wabulawa abantu abangomakhelwane kaRahabi isifebe. Bafa left, right and center kwakhala umuzi ongapha kwakhala umuzi ongapha kwakhala umuzi ongapha kwafiwa kwanomuzi wodwa okungakhali umuntu ongezwakali sililo kuona. Kwathi kuyabheka ukuthi imfihlo yalomuzi abantu bonke bekhala kwangakhalwa yini kunentambo elokhu iphephezela ebomvu ewindini ebomvu. Bayafa abantu ngaphandle kwezinye izindlu kodwa lapha khona abantu abangafi. Yingani bengafi? Intambo iyakhuluma ithi I am buying their salvation, I am buying their safety. Lapha endlini kwakukhona nobaba nomama nabafowabo nodadewabo abangazisizanga inhloli nabangayivikelanga kubahlaseli bazo kodwa ngoba bangaphakathi intambo iyathenga baphepha. Ngizothi mina qiniseka ukuthi ungena ngaphakathi ukufihlwa egazini uqashe phansi kwegazi lizokuthengela ukuphepha. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Washo umdala usho umncane, washo unemali ye-medical aid usho ungenamali. Uthi ama-waiver ayofika azahambe ayongishiya ngikhona ngoba angidalwanga ama-wave. Khona owangidala, lo wangidala yakayigodlanga yakhe indodana wayinikela ngenxa yethu yachitha igazi. Lelo gazi lingithengele insindiso nokuphepha. Njengoba ngishumayela njena osizweni ngithi wave 3 will come and go iyoshiya sikhona. Similar wave 4 will come and go iyoshiya sikhona. Similar simemezela ukunqoba ngoba siyamnqoba Omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. It is the color that buys salvation and safety. Umbala othenga insindiso nokuphepha. Without red you are not saved. Without red you are not safe.
wabona ukubomvu uyaphephiswa nje ngisho umbala obomvu ngathi emasayinini omgwaqisho ngathi uthi no entry uma uthi no entry uqondele ukuthi uyaphephiswa ngoba wangena nje uyasha wabona nje ukubomvu uyaphephiswa so nawe wahlangana negazi kaJesu musukubaleka uyaphephiswa awusho ngomlomo wakho uthi ngiyaphephiswa thani sengasindiswa kodwa akuyona insindiso yodwa engiyenzelwe igazi namihla yonke nje nanhlangothi zonke zempilo ngiyaphephiswa oh my god kubekelani ekujuleni uyalalela aphendule ekaphatarashila bakhona othayina mayikhabayila nabasirani nathi siyamnqoba omubi ngegazi lewundlu nangezi lobufakazi. Number two, red is the color that buys greatness and honor. Umbala obomvu okokuqala, point number 1, it is the color that buys salvation and safety. Number 2, umbala obomvu, it is the color that buys greatness and honor. Uyibonile ukuthi i-safety ayikho kithini sikholwa kuphela ngo-red, ikuyo yonke into ekhona emhlabeni. Uma kufanele izinto ibe safe kumele kulandwe ured ubekwe la. Akho nto uyaphepha ngalandwanga ured wabekwa. Uma kuzophephiswa into kumele kufakwe ured. Kuyezwala bazalwane. So ke uma se point number 2, red is this color that buys greatness and honor. No red, no greatness. No red, no honor. Red will always be associated with greatness. Either red uyohleze uchaza ukuthi into inkulu, noma either red uyohleze uchaza ukuthi into imataniswa nobukhulu. Into iyohlanganiswa nobukhulu. Njengoba ngishumayela nje uma ngangena uPresident Ramaphosa manje, abazazi izinto sebengaqala badalisa iyalu ngiyibhizi ngishumayela nginceka kaNkulunkulu. Bafunani? Bafuna ukubheka ukhaphetho obomvu. Bemtshela sicela simtshela ame kancane angaqala ngene. Bafuna ukulanda ured carpet ukuze athi uma isengena anyathele ku red carpet. Uma isenyathele ku red carpet anibenisasho ngomlomo nithi we honor you. Uvela hambe ku carpet bese niyathula ngoba umbala obomvu usunikhulumele ukuthi we honor you. Umbala obomvu uyakukhulumela ngoba ngeke umuntu abemkhulu angamataniswa no red. Ngeke into ibe enkulu ingamataniswa nokubomvu. Noma yini enkulu kuzofakwa okubomvu phakathi bayichazwa. Uma into inkulu izohlanganiswa nokubomvu. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Nike niyobuka abantu begraduate kuma institutions, izingane zenu ziyogqoka ihlaliswa lapha namajazi amnyama. Nilindeke bese kuthiwa sekuzongena iacademic process thini. Bese ziyangena ke inkulu. Zingene zingaloya amnyango zihambe phezulu zigqoka amajazi abomvu emze kubona behlezi phansi namnyama. Ngeke into ibenkulu ingabi bomvu. Ngizotshela umuntu ohlanzwe ngegazi kaJesu, yekela ukuthithibaliswa abantu abanemali ngoba ungakayiphathi. Ucabanga ukuthi awulutho, musuku intimidatewa ngemali ngoba ubukhulu bomuntu abumile ngama possessions akhe. Ubukhulu bomuntu abumile ngemali anayo ne bank account. Ubukhulu bomuntu abumile ngendlu anayo. Ubukhulu bomuntu bumi ngalokho akwenzelwe. Nathi simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Bubambe lobu bukhulu ubukholo lobu bukhulu isimili BMW yafukula ukhakayi ngoba hayibo imoto ziyalifukula nipho ukhakayi. Ilifukule ilithatha izoliphosa ingqeni ngemuva. Abese memeza kancane ubhuti uthi sisi wami ngakubeka lapho yakhona. Uthi hayi sorry bhuti sekuseduze sengizofika bese ngivele sengizofika sekuseduze. Umnqabe neBM yakhe. Uma uzazi ukuthi unobukhulu ngale kokuba nemoto, unobukhulu uhlala ku one room, unobukhulu uhlala ku RDP house, awutatazeliswa ukuthi umuntu uqhamuke nani.
ingakho ngeke wamshiya uJesu ugijima uyothwala ngaphandle ngoba lapha nje kulombala sithwele njengoba silapha nje. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Sihlala endlini kaJehova and sifundisiwe ukuthi uma wayithokozisa ngoJehova yena ukupha okufiswa inhliziyo yakho. Nathi uqobo siyamnqoba omubi ngegazi leundlu. It is the color that buys greatness and honor. Uyizwile kungena umuntu omkhulu kube ku red carpet. Niya kuma graduation benyuke no red wamagown. Uthi uyemacaleni enkantolo ubuze wemntanami ngimthatheni ummeli ngize icala lendodana yami lapha awungilule kubuza kulamaphoyisa ahlala ngaphakathi khona amaphoyisa abusayo phela angagijimi lapha afikane nezinhlamvu zezigebengu phandle ahlala nje lapha enkantolo elokho ebiza abantu kumele bangene bekuyisa umthetho elokho ebiza abantu abazongena nabo phuma uyiphoyisa njalo kodwa kuzoba mdala athatha impesheni elokho ahlala akakwazi ukugubha izigebengu ukuthi kuyinto enjani ulapha nje enkantolo lokho ebiza lezi usebiza lezi kumele igwetshwe nje kuphela uthetha ayiphume ezinye ayingene ezinye khona amaphoyisa abusayo khona amaphoyisa abusayo. Uboneke na uthi nangebiza abantu awuthi ngeke wemntanami angaza ungiluleke ngimthathe nommeli ngize endabeni yengane yami athi wenzeni gogo ukuthi ugqikezele mntanami ubephethe ikhala yebo ubephange hlomeli gogo mthatha ummeli iarmed robbery icala elibomvu mana ngikusizeke amacala amaningi amanye amastadi njengalana amacala amanye athile amanye ayelo kodwa mase lilikhulu kuthiwa elibomvu amanye navy nje amanye amacala kodwa uma lilikhulu alinavy libomvu. Ngizothi mina uhlanzwe ngani wena ngegazi kaJesu linjani njoba unegazi nje ungakanani ngoba ngeke umataniswe no red ungabe mkhulu. Phuma ekuyithatheleni kancane okusishebo samathumbu, phuma ekuzeyeni, phuma ekuzibukeleni phansi. Alibonga igama Jesu. Fike emakhaya kade wagcina bedlala imimoya namadimoni bengalali bethi khona into egigiza phezulu kwendlu uthi hayi begigiza ngoba khona ongakafiki ukhuluma usangena uthi hey wezinto ezihlupha lapha phezulu ngicela nazi khona usefikile. You might as well live without me saying anything. Angifuni ngize ngikhulume ngoba ngaze ngithatha isinyathelo. Into kumele ikwazi useza ukuthi sekufike omkhulu kunayo sekufike ozohlupha yona kade kuyona ehlupha abantu. Nathi uqobo siyamnqoba omubi ngegazi leundlu nangezi lokufa. Uma uphethe igazi kaJesu uphethe isikhathi sokunqoba futhi oyazi into oyiphethe ukuthi yenzani ungahlupheki nayo ikhona. Uyabona uDavide wafana nenyosi. Inyosi iyangichaza ngoba yazi into eyiphethe ngale kosize wento ebhekene nayo. Ngimude nje obungibona njena nocicane wami ilunga lilodwa nje likacicane likhulu kabi kunenyosi. Ngisho ngabe kwesikaleni ucicane wami unesisindo kunenyosi yonke. Kodwa uma sike sabhekana sengithatha amakhekhe ayo iqonda kumina inganaki no size inganaki na weight inganaki na height yini ize ngesibindi ayinakile okuningi ithemba into ezanayo woyazi into zanayo woyazi into iphethe woyazi into zanayo woyithemba into ozanayo. uDavide babe baleke for 40 days bebalela uGoliath oyedwa kodwa uma eqhamuka sekuma uDavide akayingeni indaba yokubaleka abanye bebaleke 40 days uphenduka ubuzo omunye uthi uyonikwani umuntu oyobulala lo yamfokazi ongasokile waba kulinikwa nje ithuba wagijimela khona iBhayibheli lo ababembalekela uDavide wagijimela kuye uthi wena uza kimi ngomkhonto nejozi nengcula kepha mina ngiza kuwe ngoba uma uya entweni yazi into zanayo ngiza kuwe negama likaJehova impi yakho yeyizimo. Nathi uqobo Simunqobile omubi ngegazi leundlu akungaveli kubhilita umhayizo esikoleni nawe khona ukubuza reporter isikole sheshe saphuma ingane behayiza wenzani wena zahayiza wena wenzani wena ubungahayizi wenzeni acace ukuthi khona ukukhanya kwezwe la ukhona usawoti wezela ezithi yahayiza vela lihoshe leli gama eze naleli gazi uthula umsindo uthi do ngoba uhamba nowathulisa isiphepho olwandle sathula sathi do Simunqobile omubi ngegazi leundlu
Nangezi lofakazi bethu. It's the color that buys greatness and honor. Yonke into enkulu awuyitshengisi noma utshela abantu ukuthi inkulu ungawufakanga lo mbala ngoba umele ubukhulu. Bayezwa abantu abakhona endlini. Laba basemakhaya nisemalokishini lapha ngiyanibona. Laba basemakhaya kukhona insizwe ke ishayana nje abantu besizulu ke bayathanda ukushayana bengacabene. Bashayane lapha kuthiwa isemkangeleni odwendweni. Zishayana insizwa ke bese bakhona obhilita kunabo bonke ngenduko oshaya kakhulu kunabo bonke. Uma sebekuriportela laba bekutshela ngalo beshaya kakhulu abasho ukuthi ubashayile abantu bathi ube ngasabashayi umfo kaMkhwanazi ube sephenduka inje ebomvu. Uyabona lo shaya kakhulu. Ngiyababona laba abanye bebeshaya nje bayezinye nje izinje ezimnyama nezibrown. Kodwa lo obashaya kakhulu uphendukele ebomvu. Ngoba ngeke into ibenkulu. Lento isibone na ku world na ku marketing world sebeyibonile nabe marketing world aba business world sibonile. Uyabona lokho Edgar singakavali kwezinye indawo kavali manje. Ungakavali njalo ngonyaka bekunendala enkulu yonyaka. Uma kuyenkulu yonyaka ayizobizwa ngelinye igama kuzothiwa i-red hanger sale izoba no red i-red hanger sale le enkulu yonyaka i-red hanger ngoba ngeke into ibenkulu ingabi nokubomvu phakathi bangizwa abantu abakhona ngisho uyisuthele nje wadla wasuthakaza kwequtha awu sengidle ngashaya isibomvu awushayi lesi sakhe esibrown uma usuthe ngempela uma usuthe kakhulu awushayi lesi udlushaya isibomvu awushayi lesi ushaya uma udle nje kancane kodwa uma usuthi ngempela ushaya lesi esibomvu. Ngizokutshela ngani mina ngegazi kaJesu liphethe ubukhulu lisiphethele ubukhulu lisithengele ubukhulu nokuhlonishwa awuhambe nami uye kuSem Rahab angithi le yantambe ebomvu ifike yamthengela ukuphepha nokusindizwa ayigcinanga lapho kwahanjwa kwaze kwayofikwa ezweni lesithembiso eKenani kwakhiwa wafika lapho washadela kwi-royal family ebukhosini bakwaJuda. Uyazi ukushada kwakhe ku-royal family kusho ukuthini? Kusho ukuthi umuntu okade umahosha umqwayizi usebingelelwa omama besizwe bakhothame bathi Ndlovukazi. Basho kumuntu okade umahosha. Ukuthatha ukukhothanyelwa, ukuthatha kuloya mbala owamthengela ukuphepha nokusindiswa awugcinanga lapho usufike phambili wamthengela igreatness and honor. Funda iBhayibheli lakho kuMathewu chapter 1 ufunda izulwane kaJesu. Uzothola igama lalo sisi liyangena. Ubalwa kanye nabantu abazalwa uJesu Obed naye abalwa. Ukuthi ukuokhokho nokhokhokazi bakaJesu. Ukuyilaneji kaJesu. Ukwi-honor yokubalwa nabantu abayizukulwane zikaJesu. Ufakwe yini lapho? Ufakwe intambo ebomvu yamthengela ukusindiswa nokuphepha yangagcina lapho yafika phambili yamthengela ukukhulu nokuhlonishwa. Ngizothi mina musukulanda ngenkani ukuba mkhulu. Musufuna ipromotion ngokulala nomuntu ophethe emsebenzini. Muyeke uma ekhanuka yolala nabanye abafunayo. Kodwa uma sekufanele uphanyiswe wena igazi kaJesu liyakwazi ukwenza ube mkhulu. Musukufuna umsebenzi ngokuyolala nomuntu. Miyeka yolala nabalalekayo. Futhi musukuthi ukhola ufuna ukuba sexy. Ngoba yonke into eno why isuka isi adjective. Uyabona ukuthi wa sexy nje sekuyi adjective ka sex. Uma ususu why inoun no sex. Uma wena ufuna ukuba sexy isex eyikaMalalana. Uma usufuna ukuba sexy uqonda ukufuna ukuba olalekayo uma umuntu ebheka wena bheka into yokulalwa nje into elalekayo. Musani ukufuna into eningayazi. Ufuna uba yinto nje ukuthi uma umuntu eyibheka abone into yokulalwa. Angacabanga okunye ngale into okungafuneka ilale noma yinini. Bayangizwa abantu abakhona endlini. Usiyoze ugqoke namabhlukwana aklebhukile ethengwa. Ukuthi ufuna ukuvelela amathanga akantshwamile ukuzolaleke. It is the color that buys greatness and honor. Usithengela ubukhulu. Bakhona bake badlala ucasino. Yabona lapha kucasino kusuke kubangwa amaphuzu amapoint. Khona u1 ipoint lika 1 kaCija, ipoint lika 1 kaSpedi, ipoint lika 1 kabani kaQeqe, ipoint lika 1 kaMpukane, nepoint lika 2 weSpedi. Kodwa bayibethi sebewatholele onke lama point
uthole bethi bedlala amakhadi bebebuzana ukuthi ingakubani. Kukhona ikhadi lona lodwa elina 2 points onke lana ena 1 point each. Kodwa lona lina 2 points lona. Uma uthi uyalichecka ukuthi limbala muni lona. Ngoba ngeke into ibenkulu ingabe red. Bayezwa abantu abakhona endlini. Ya, uthi uyayeka kokhasini uyebholeni. Ngalento yakho kuba ihlongandle bawulalela ekhaya, kubazali awulalela esikoleni, kothisha awulalela enkonzweni, ku-youth nako Sunday school leader nakubafundisi, uthi uyebholeni uyodlala khona, uthola kunemithetho yakhona nakhona. Uma uyephula uqala uxwayiswe njengeliyelo, excel lincane lelo. Basakushaya ngelincane nje ukuthi nje musukubheda ungasuki kini le uzobhedela la groundini. Mnandi liyelo siyakuthiphiza njalo ukuthi ungazosuka lekini uzobhedela bakuyondawo ekuzobhedela kuyo la. Uma kwaphinda futhi baliyeke liyelo bakhiphe libomvu eliyelo liqhubeka likudedele waqhubeka wadlala ngoba lincane. Leli libomvu malike laphakama nje ugeza eli abafuni besadlala egroundini uthi bathi bedlala ubusashaweni ubhava likhipha uhambe umdlalo ungakapheli. Uyazi nje basiphethe igazi kaJesu nje kukhona izinto ezizoyinikeza i-red card ezizoyikhipha ihambe. I prophesy and declare ukuthi masuka lapha khona izinto ezizoya emakhaya sifike siyikhiphe sithi indawo yaniphelile nanti igazi kaJesu li-red card yenu out of here. Out ngoba uzoxosha into ihambe hosho kubomvu egroundini umdlalo ohluphayo ukhishwa ngekhadi elibomvu ekhaya imimoya ehluphayo ikhishwa ngegazi kaJesu izifo ezihluphayo ikhishwa ngegazi kaJesu imikhokha nokhondolo ohluphayo lukhishwa ngegazi kaJesu izimo ezihluphayo zikhishwa ngegazi kaJesu inkinga ezihluphayo inkinga yomshado nezichitho namadimoni ukhishwa ngegazi kaJesu. Nathi uqobo simnqobile umuntu ngegazi lewundlu. Njengoba ikhadi elibomvu likhipha abangafanele enkundleni, negazi kaJesu likhipha okungafanele empilweni yakho. Lihambe liyokhipha okungafanele enkonzweni, liyokhipha okungafanele emshadweni wakho, liyokhipha izinto ezingafanele ebhizinisini yakho, liyokhipha izinto ezingafanele emndenini wakho, liyokhipha izinto ezingafanele esikoleni lapho ufundisa khona, esibhedlela lapho usebenza khona, lizokhipha yonke into engafanele. Eta kika shira itekeme shira era ithi ekethema daika paila. Nathi simnqobile omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. Imuphi umbala ophethwe indoda noma abayifundile no standard 2? Imuphi umbala ophethwe indoda emgwaqeni yokumisa imoto nokuyidedela noma kanjani? Uma kuthi uyayimisa iphendulo obomvu othi stop obomvu lo. Uyabona khona izinto ongayistophisha ongayistophisha uma wazi amandla egazi kaJesu. Khona izinto ezingamiswa wena. Lapha eThekwini kunesibhedlela uma ubheke ngaseNewlands West kwesika John Gumede okuthiwa iForsa. Isibhedlela kuthiwa iForsa. Asisikhulu kakhulu lesibhedlela. Kusebenza omunye umama khona. Ngithi umama umnyanda mangaphosisi omzalwane osindisiwe sister. Usebenza nomunye usister okhonza kwibandla lamadoda anesineke. Yabona ibandla lamadoda anesineke lana athi mayesina angajahi kakhulu ukushesha ubuyisele emuva umlenze. Awuphamise nje kahle ubulokhu unyuke kahle ngesineke. Uthi banesineke abajahile ukusheshe bawubuyise. Yabona amadoda anesineke. Wena uma kuthiwa sina ingoma uvela uphamise manje ubuyise manje. Ya osina uvela athi nje kuqhu sishaya izandla uphakame wehle cha yabona abasheshisi nje ngawo banesineke. Yabona so usonda so ke lo sisila lo nomunye lona usindisiwe lo engithi umama umnyanda usindisiwe lona ke yena uyisondela kuleli sonto lamadoda anesineke akayedwa endodeni yakhe bawu2 usho le ndoda enesineke yabashada baba u2 ngoba avamile lamadoda anesineke ukuba angathatha umuntu oyedwa abe nesineke nje sabo bonke abe nesineke nje sabo bonke.
abe nesineke nje sabo bonke. Yeah. So ke lona ke ushade lapho ke babili banomna kwabo. Usetshela lo sindisiwe. Uthi wokungitholela phela abafundisi benu noma beyothandaza ekhaya noma nawe ngoba ngeke uzuthandaza kusho ukuthi ngabona uyakwazi uthandaza uthandaza ekhaya ukhona into ehlupha egigeza phezulu kwendlu sekuneminyaka ngiyambona uNkaba uthakathwa yilowo wesibili ngoba isithembu nokuthakatha kuhlukana webazalwane ninisindisiwe ngicela ukunisiza thina sishumayelayo sinishumayeza sazi ukuthi isithemba sisona isono isithembu nje asisona isono futhi asikusona asikubasona isono ngifuna nikwazi lokho thina into esuke sisho ububi baso nje ukuthi sibe ngani akwenzeki la kunesithembu khona kungathakathwani nongakwazi ukuthakatha uyakufunda yeah kodwa uma bese uthi wena sithe isithembu siyisono ngoba uyolufuna lelo verse kusuka kuGenesis uzofika isambulo uthi umzwegwili wathi isithembu siyisono ungalitholi futhi wesibili thina sishumela kahle siqonda ukuthi uJesu wafela bonke abantu wena uzozwa ngikhuluma ngobubi besithembu ubusuyovalela nabafuna ukusindiswa benesithembu bengathithi umuntu onesithembu kumele angasindiswa kanti uJesu akazange wavimba umuntu ozayo kumele umdedele umuntu eze neload yakhe nepackage yakhe bangizwa abantu abakhona la endlini ngoba akekho nqatshelweyo ozaye kuyena akekho umnqabela ngaphandle kodwa ngikhuluma nje ngokuthi mina la kunesithembu khona akuhlali ngekho ukuthakatha ngiyamsola ukuthi lo Nkaba wayithakatha omna kwabo igigiza usekuzophela unyaka usetshela lo sindisiwe uthi lo sindisiwe kukude kabenanda kwakhe kusentuzuma lo osindisiwe uthi kukude kabenanda kodwa ngizokutshela into eyodwa uyabona la izandleni zami kunegazi lika Jesu kusho lo sister ay wangichaza uthi uyabona la izandleni zami kunegazi lika Jesu uthi khangeza ngilithele atapayina sikwelana khangeza akaliboni njalo ngoba asambi ngokubona 2 Corinthians chapter 5 verse 7 asambi ngokubona samba ngokukholwa akaliboni uthi khangeza ngilithele wakhangeza lo mama wangali yana kwasineke walithela lo uthi mayiselithele usethi ke yabona njengoba sesihlukana nje ke ungabisaqhawula umuntu ngoba wona sewuphethe igazi qonda endlini nalo ufuka uqala ulithele phezulu kwendlu la uthi ihlupha khona lento ubusuye esangweni ulithele nasemnyango uthele nasempedolo lalo kona nakuma window onke bese uyalala uyongitshela wena ukuthi lento ekuhlupha iqhubekile yini uyazi akayanga yena uthumele umuntu ongasindisiwe yena ulithele ngaliboni walibeka ezandleni zomuntu ongasindisiwe wayikho ngoyazi into oyiphethe hayi woyazi into oyiphethe woyazi into oyiphethe woyazi into oyiphethe afike lo mama enze njalo ngakusasa abuye angasho lutho kulo umtheli lo sindisiwe day 1 wadlula kuthulwa nje naye wamiyeka nje kwadlula day 2 wangasho lutho lo kwadlula day 3 wangamtshela lutho ngosuku lwesine ebuya ngakusasa wamqonda ngqo wathi ngithe ake ngithule ngoba bengicabanga ukuthi mhlawumbe kusaquthisile kusazobuya kodwa sengiyabona ukuthi hambile hayi yazibuya uthi hayibo wenzeni kanti ngempela ngoba le yanto ivele ihamba nyawo ngathi yayibekwe wena abese yasha athi hayi phela thina siphila ngamandla segazi lika Jesu athi igazi kaJesu noma ngalibonanga lisebenza kanjeyana athi akudinga uzulibone nami ngihlazi izona la ngihlaza ngalibonanga kodwa ngathola amandla okuhlukana nazo liwumayekisa lishaya yonke into wathi athule lo alalela jule ngoba umuntu uma esebona isandla saNkulunkulu senza imiracle uma usukhuluma uyaqala lalela once kwade miracle iqala emva kwesimangaliso uyalalelwa wathi mayiqeda wathi lona wakwasineke uyazi umuntu ufane uyahlala nje lapha ngoba phela unomna kwabo uma ungathi uyashiya lela sonto umnakwena akasazakala ngawe endodeni ubusuba mubike wena akathola indlela azohlala ngayo endodeni ke ngoba ushiyele lisonto labo ke kube yena omuhle endodeni wena ubusuba mubu ngoba uyihlubuka nembuka kodwa khona sengibone kahle mina ayikho into umuntu ayihlalele lapha ngizothi mina kwashiwo esibhedlela kwasho umuntu esebenza nomunye inkolo engafani wathi ayikho into umuntu ayihlalele lapha wayekuthatha apho lokho wayebona amandla egazi kaJesu yazi into oyiphethe ngoba izokwenza ohlangana nabo basho ezintweni zabo bathi ayikho into engihlalele lapha nathi Simunqobile Omubi negazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu shout hallelujah uyabona uma kuthiwa kukhulunywa ngobukhulu ezulwini kukhulunywa ngored
Uma kuthiwa kukhulunywa ngobukhulu emhlabeni kukhulunywa ngored. Uma kuthiwa kukhulunywa ngobukhulu emanzini phansi komhlaba kukhulunywa ngored. Ayibi inkulu into kungafakwanga okubomvu. Uyangizwa umuntu okhona endlini. UIsaya wayebona bakhona abantu abangezukuza uma bemenywa wathi wozani sithethe indaba. Wathi noma izono zenzibomvu njengegazi zoba mhlophe njengeqhwa. Ngoba ngeke into ibatshazwe ibe enkulu. Laba benza ikarati bayazi ukuthi ured belt akuwona omkhulu osekugcineni mhlambe elikhulu o black noma o brown mhlambe kodwa bayazi amabhanda amakhulu nokuba ingozi komuntu kuqala uma esegqoka ured. Hayo yellow no blue laba no white. Uma esegqoka ured useqalile kuba ingozi akuyena omkhulu no red bakhona ba above red kodwa owazi ikarati uyazi ukuthi once waqalwa wafakwa ured sewuqalile kuba dangerous. Ngoba ayikwazi into ukuba uhlanganiswa nokubomvu ingabe inkulu. Ngizothi mina sikhuluma igazi kaJesu. Yabona amandiya abekho abantu abathatha njengamandiya emhlabeni. Onke nje in general. But uma usufuna elithakatha kakhulu hayi ukuthakatha lokhu general. Uma usufuna elithakatha kakhulu kumele uye kulamandiya okuthiwa ama Red Indians. Lawo athakatha avusa umuntu efile. Ambhoboze imbobo amfaka izinto ayishunqisele ayishisele zishe. Zizongena emzimbeni kuyena ishunqele kuyena. Amphephethe avuka umuntu kade efile. Ama Red Indians. Kezwala bazalwane. Uma uhamba ehlathini la uvelelwe ngoba azokushaya ngearrow enopoison. Ezokushaya ulale. Aqukula ubeke endlini yakho uphaphama after 3 days uphaphama emzini wendiya lingena ndaba nje nawo kade walala. Uvuke uthi nguphi lapha ethi hayi sewufikile. Sewufikile. Sewukhona. Sewufikile. Futhi ke sewula ekhaya ke manje sezokwenza kwala ekhaya. Yabo. Lento lena ka red nje yaziwa kwelokomoya ekukhanyeni nakwelokomoya ebumnyameni ngisho ungayezayona uma sekuthiwa ziyathakatha ngempela ithakatha ngesikholwa. Uma isadlala zikufakelela amakhandlela ayelo namhlophe na blue. Kodwa uma sekuthiwa ngempela ziyathakatha ngempela zithi hamba uthatha amakhandlela awu7 abebovu ne8 ezu7. Zifike kwakho zithi bamba i9 ubamba ikhandlela ukhulume ukwazi uthi othinta mina uthinta ithuna othinta mina uthinta ithuna othinta mina uthinta ithuna seziyathakatha ke izayona seyishaya seyihosha okukhulu ke lapho ngeke ulale uyogwazwa izibhobo koze kuze othinta mina uthinta ithuna izayona seziyathakatha seyihosha libomvu lapho ugoke lo seyifike kufinal othinta mina uthinta ithuna seziyathakatha ke manje izayona ngeke usayithinta ke manje ngeke usayithinta manje imuka nawe ke manje izayona uyogwazwa ibhobo koze kuse. Ngeke into ibe nkulu wozazi uma unoJesu ukuthi umkhulu. Umkhulu job or no job. Uthi usawufuna umsebenzi akwenza ube useless. Kezwala bazalwane. Khona abantu abathi uma beshade nabafazi abangasebenzi athi angiyiboni indaba yakho you are useless. Ungavuma ukutshela omunye umuntu you are useless ngoba you can't allow yourself to be defined by another person. Bekhona nabesilisa abadefine amantombazana ukuthi awusebenzi yimi ngiyaqokisa ngiyakondla you are just worthless you are just useless lalela umuntu akekho useless ngokuba nayo nokungabi nayo imali. Akikho ukuba nemali okwenza ube useful akikho ukungabi nayo futhi okwenza ube useless. Imali ayihlangene nokuba useful nokuba useless. Uma ungangenza kube umuntu wesifazane manje ongaxakekile emalini zabanye abantu wena udelela indoda ngoba ingenamali kanti amadoda asikasa ashodile ngiyayidinga nami indoda ngavele ngikutshengise mina ngizoyithatha ingenamali futhi ngingayiniki imali nginikeze inspiration ngiyivusele ekwazi kwayo ukuthi ingubani. Within 2 years ihlezi nami ngigcishe inspiration uyohlangana idriver iRange Rover iRange Rover vela ilehlise kancane iwindi sikubingelela wena othi useless. Sengiyakutshengisa ukuthi wasuka wena ufuna ukuzoba yitaker. Caba ukuthi uma ushadene ushadene isihlahla namampentshisi okumele uqhamuka usuzokha. Kanti uma ungene kumarriage uzo investor uthela amanzi unisele ufaka umayinyolo ukhulise umithelo seyiphuma ziphuma wazi kahle ukuthi it is the fruit of my labor. Awuqhamuka usuzotapa siphukuphuku ndini.
Akekho umuntu o-useful ngokuba nemali no-useless ukuba nemali akwenza ube useful, ukungabi namali akwenza ube useless. Khona abanemali be-useless, khona abanemali be-useful. Khona abangenamali be-useless, baphinde be-useless benemali. Ayingene imali. Lento uyiyo imali ikhona noma ingekho. Futhi into engisazonifundisa yona eSouth Africa ukuthi umuntu ukuhlupheka akikho ukungabi namali. Nobumpofu akikho ukungabi namali. Mina ngingakutshela inqwaba yabantu abanenqwaba yemali amamiliyoni kodwa abahluphekayo. Ngoba uma ukuhlupheka kukubambile, kukubamba unemali. Mina ngakutshela ngomunye ubaba emakhaya eBukhanana oyawuthenga iloli lesine elisha iMercedes Benz, eyothenga iloli elisha. Ehamba nowazi indawo eGoli yena engayazi. Endleleni babe ngakuthenga ukudla ethi imali izophela loyo yothenga iloli. Kwazi ukudla kwathengwa yilo olayela oyothenga iloli lesine. The fourth truck. Kwakhe akagibezi umuntu nje endaweni akagibezi umuntu uthi mayimfuna u5 rand wokwehla kwibanga elingana uma kwathi awunawo athi uzonguwisa awufuni ngiqhubeke ngendlela umoya wokuhlupheka ombambe ngawo umbambe imali injani ikhona. Nina khonto engayazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuba mpofu enemali. Iyodliwa zingane zakhe ezifebayo, zihubha amantombazane, ihubha amadoda esafa yena engazange ayinuke ngoba ukuhlupheka kwambamba ikhona. Awukhishwa imali ekuhluphekeni, ukhishwa amandla abreaka ijoka, aqashula ijoka ekuhluphekeni. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Nathi uqobo Simunqobile Omubi negazi lewundlu nangezilobufakazi bethu. Okugcina, red, significance of red. Red is the color that buys assurance and guarantee. Uma kwafaka okubomvu uzufaka isiqiniseko neguarantee. Asibuyele futhi lo wesifazane wendawo yasendaweni uRahabi. Uyazi uma ephendukela kulabo abazinceku uthi ake nifunge ukuthi mhlane ihlasela ilizwe niyakungisindisa mina nendlu kababa. Khona amazwi abhalwe kulelo verse athi ningenzele uphawu oluqinisekileyo. Yini leyo i-assurance? Wafuna i-assurance balanda intambo ebovu ngoba u-red is the color of assurance. Umuya kwabesilungu amangisi insizwa uma ifuna uqinisekisa intombi yayo ukuthi noma kanjani iyogcinela kuyona iyoyithatha ikwazi ungakhulumi amazwi nangomlomo iveliye kuma-florist iyothatha imbali ebovu okuthiwa i-rose ifike isiphethe imbali umeke inikeza imbali ebomvu sekuyi-promise leyo engayelwa nje inkantolo uma ingaphulwa. Uma libuza ijaji ukuthi unasiqiniseko nini unasiqiniseko sini ukuthi wakuthembisa ukushada athi he gave me a red rose ngoba kuyaziwa ukuthi ured umele isiqiniseko neguarantee. Nazo lezi insundu aziwushiyi ured uma ziqinisekisa noma igarantee. Uma ethi uyobe khona noma kanjani uvela athi kumnyama kubomvu sobe sikhona lapho ngeke awushiye ured ngoba sekuyagarantwa phela manje. Ayigarantwa into ingena red phakathi. Bangizwa abantu abakhona la endlini noma efunga egarante ukuthi ngeke ulokothe udlule uthi ngidweba umgqobomvu iyadwetshwe eminye kodwa base garantwa ayilandwa noma yiphi kulandwa obomvu. Ngizothi mina umuntu onoJesu kuphela osindisiwe onegaranti none-assurance ukuthi uye ekhaya ezulwini osesonto iminyaka ewumsizikazi ewumama webhantshi uthi uma ekhuluma ethi akekho owaziyo. Nathi siyazama nomfundisi nejazi elikhulu umkhono walo ngafaka lonke idrama emkhonweni uwodwa uphenduka nomkhono athi akekho owaziyo kodwa kuqhamuka na 4 years esindisiwe athi ngiye ekhaya. Shout hallelujah. Athi uma eqala iculo esecelongweni athi uma sisuka lapha siqonda ekhaya uyazi ukuthi uye ekhaya. Athi siqonda ekhaya nithini ngoba igazi lisithengela i-assurance
once wasindiswa kuyaphela ukuthi akekho owaziyo, sonke siyazama. Once wasindiswa uhamba wazi ukuthi uhamba naye, ulala naye, uvuka naye, uhlala naye. Siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ake sithandaze ngudedele. Awulibambe leli gazi kaJesu, wazi liya apply. Liyasetshenziswa. Ungavala izinto enganeni. Ungavala izinto egcikeni ngalo. Ulithela ungaliboni. Uthi yonke lento ezekala ekhaya ngiyayivala manje, it must stop. Ngoba igazi kaJesu ngiyalithela kuyona. Shout hallelujah. Uyivale ngegazi kaJesu. Laphana kumfundisa ukubheka efaith mission. Ngiqala ukuya ku faith mission ukubheka uAbiel efaith mission eNorthwest Province eVal emayini yeAnglo Gold yegolide. Ngiqala ukuya ngiyokwenza ivuselelo khona, yayenzelwe eholo. Siyathandaza la Simunqobile Omubi ngegazi lewundlu. Uyazi ngathi ngishumayela ngolunye usuku kwangena omunye umama omakoti omncane nje. Wangena waqhamuka eminyango lapha wazoshaya umnikelo. Wangabuyela esihlalweni ebeqhamuka eminyango engasukanga esihlalweni. Wabuyela eminyango eqhamuka eminyango. Angazi noma wafika wame eminyango wakade isikhathi sokunikela yini. Ngoba kwanele kwanikelwa nje waqhamuka eminyango. Mhlawumbe wayikade efikile egade umuntu ozothi ke sezonikela. Wavela waqhamuka eminyango washiya umnikelo wabuyela eminyango. Awu ngiyambonga uNkulunkulu ngogogo abalalela umoya ongcwele. Khona isalukazi laphana efaith mission kababa ukubheka eValley esimzwayo uNkulunkulu, wavela wathi uNkulunkulu kusona hamba ubambe lo yamakoti umvimba angaphumi ngomnyango, kunentemba yoyenza lapha yakhona. Sathumela ama-asha sathi akayocela lo abayocela lo makoti bamlanda, sihle iphansi kanje ngoba sihlezi njena, savele sambamba, ziyabambana ke izalukazi, savele sambamba sihle iphansi. Sathi awuze lapha wemntanami, wathi awulethe isandla, sathi sambamba ngesandla. Sathi yomanuwe nami angisakudidelanga, uthi uNkulunkulu asingakuvumela uphume ngalo yamnyango, khona intembe oyoyenza lapho yakhona. Wathi uyadluza watshela amashazi ugogo ukuthi valana eminyango angaphumi lo nabo bonke umuntu ngaphumi imoto. Wacaca ukuthi uyabona ukuthi ngeke adluthuze umuntu omdala, wakhala lo makoti, wakhala. Wathi ugogo hlala la. Wahlala ngashumayela ngaze ngaqeda. Uma ngiqede emva kwentshumayelo asuke lo makoti axoxela ugogo axoxela umama umfundisi eze nalo makoti kimi. Ngatshelwa ukuthi lo makoti njengoba ephuma njena kanti futhi engahlalanga evele wangena, usuka ngaphansi kwesihlahla. Ufike wasuka ekhaya nesihlalo nentambo nomnikelo. Lo mnikelo afika nawo lapha uplan ekhaya ukuthi uzophuma nomnikelo. Waplana umnikelo, waplana intambo, waplana isihlalo, waya ngaphansi kwesihlahla, wafika wahuka intambo, wagibela esihlalweni, wafaka umnikelo ekhikhini, wayikala ukuthi isihlalo uma esikhahlela uzokwazi ukulenga ayihenge kahle angaphazamiseki. Wayeseshiya intambi lenga nesihlalo sihlezi kanjalo, wayocutha eminyango lapho ukuthi uma sekushiwa ithuba lomnikelo uzongena yonikela ebesebuyela esihlahleni ayoyihenga emva komnikelo. Ungabuzi mina ukuthi umnikelo uwenzelani ngoba imiqondo yabantu ngeke uyazi. Angithi abantu bangena emafemini ngokugwaza. Unkabi lo uma ngibuka mina ufuna ukuqala uma ngibuka mina ungangibuzi indlela nami ngicabanga ngayo. Akangitshelanga kuyena owasho lokho kodwa nami sengiyayicabangela nje. Ngoba phela abantu bajwayele ukungena emafemini ngokugwaza. Shuthi unkabi lo wathi ngoba sengiyezulwini ukuze lingangigeji izulu angiyisethe kahle yonke lento yami bese ngiyonikeza uNkulunkulu imali lapha esontweni. Uma ngibuza ukuthi ubani wena uvelaphi ngingeniseleni lapho uzothi hayi imina lekade nginika leya mali, uyayibona leya mali uyiniwe impilo. Ngoba wanikela imali ebhekile nje kanti imali ewukhamba lomvaleliso. Abese yayixoxa yonke inkinga yakhe lo makoti. Lo makoti ushade noBishop waseZayoni. Lo Bishop waseZayoni akaqonywa uthi hamba Dompasi. Namantombazana athandana nalo Bishop awamdeleli lo makoti athi woza ID. Umuntu konke wayithola indoda yakhe, umuntu nje oyitholile indoda yakho angimazi unani. Akwenzeka umntanele ngayithola indoda yakho athule.
angazi kwenzekani indoda nje nenye into nje ongayazi kahle akenzeki futhi akafuni ukukhuluma nabanye abantu ufuna ukukhuluma nawe manje bayifuna baze bayithola ilandline abamthuki abamazi njalo bambonanga amehlo ucaba ukuthi ngabanga nawe wena umchilibi nje lo muntu akayona umchilibi abamazi uyazi ukuthi umuntu othola indlu yakhe angakahlale nawe etaxini ni-4 engakuboni nikhokhe nihlanza imali uthatha imali yakhe uthi ziwu-4 uyafika ucingweni endlini uthi ngeke mina ngibanga indoda nawe umchilibi nje usho umuntu kade nihlanganisa imali naye like sebemthuke uyabona lento yalo makoti yazi yabuma la uthi sekwenele manje akayiqede lento ayibulala uma lo makoti lona eyisho yonke indaba yakhe ngayihosha itestimony yasesibhedlela eForsa ngathi mina khangeza ngithela igazi kaJesu wakhangeza ngalithela ngathi mina phuma uqonde ekhaya ulichele sangweni lo mbhede nilala kuona usugcwele isichitho ulichele embhedeni ulichele emashidini ulichele endlini yonke ulichele kwiroof ulichele eminyango nasemawindini bese uyalala kanti kwenzeka kahle ubaba ungena ebusuku umama ungena ekseni emayini umama nangu uyalala ubaba usemsebenzini umevuka umama uye emsebenzini ubaba uyabuya uzongena ungena kuphi ungena embhedeni ochelwe igazi kaJesu ile nhlobo yombhede akuyona nombhede awugcina izolo umbhede usekufafazwa igazi kaJesu wona athi umbhalo wamaHebheru ngalo size kwigidigidi zeingilosi nasentabeni evutha umlilo nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abelo yilo mbhede eze kuona wangena ubaba embhedeni ochelwe ngegazi kaJesu walala angazi igazi kaJesu wamenzani umevuka ngo4 esegezela kuye emsebenzini angithi umama kumele abuye ngo4 ubaba kumele aphume ngo4 kumele baphambane wavela wavuka wafona ubaba sekuna 3 months bengakhulumisani besendlini eyodwa wavuka wafona ubaba ufuna ukwenza show ukuthi abagejani wathi usukuphi mkami wathi ngisestopini ngilindele ibhasi yasemayini ebuyayo wathi ungayithathi leyo yokuqala sengiyeza kwena ngifuna ukubona sengikukhumbule wayidedela ibhasi yokuqala umama yedlula kanti ibhasi ngaseholo lapho umama ehambise khona umnikelo wehla ubaba ebhasini wehla la ngakule stop salo mama baxoxa bajabulelana kwamnandi wayesethi baba uyabona kule holo kuneyinkonzo ake siye khona nje ke siyobingelela before wena uye ekhaya mina ngiyongena emsebenzini ngisacela ke siyodlula before uye emsebenzini mina ngiyekhaya ngisacela ke siyodlula kule holo lapha le ndaba yithi ilunge khona bangena bebambene bangena begaxele indaba ilungiswe igazi kaJesu yangagcina lapha indaba next year ukubheka wenza imvuselelo kanti lo mama akazi ukwabona ama poster ithe isibheke ukuyovalwa wafika bengabizwanga abafazi wacela ithuba uma ema lapha ngaphambili uthi ngizwe kuthiwa kunomfundisi waseNatala basho njalo kwamanye ama province ngathi ngiyaya ngizofakaza ukuthi ngenxa kaJesu owafika nalomfundisi ngabe sengaba amathamba amhlophe kodwa nganikezwe igazi kaJesu ngaliboni labuyisa umzi wami labuyisa indoda yami bonke ngangibanga nabo sebabaleka ngiqhubeka kahle nomzi wami ngiyambonga uJesu Simunqobile Omubi ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi bethu. God bless you.